Lezi indaba ze-UNKZNNEWS usifundele uThabani Maphumulo ngikubingelele mbukeli. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Kukhulekelwe indlunkulu kaZulu. Ihlazo kuboshwa be-ANC ngokubulawa koza kwabo. Isihluku evulela ngenhlamvu emndenini wakhe. Sikwamukele indaba ze-UNKZN-TV. Njengoba inyanga yase-Afrika iphethwa namuhla inhlangano indonsa yesizwe ivale lenyanga ngomkhuleko okukhulekela indlunkulu kaZulu kubakheleza umoya wokuthula ukuzwana nobumbano. Lo mcimbi ubuhanjelwe uNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu umntwana uThulani Zulu okhulumela indlunkulu, abefundisi kanye nosolwazi abahlukene ababhala ngemlando kaZulu. Umcimbi omkhulu obuhlanganisa izihlaka zomphakathi ezahlukene kuhlanganisa abefundisi, osolwazi bemlando kwaZulu, izikhulu ezahlukene zomasipala, kanjalo ke nomntwana uThulani Zulu okhulumela indlunkulu kaZulu noNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu babe yingxenye yalo mcimbi obuhlukene kabili nokuqale kwaba-ke ingqungquthela ebihlose ukuthi-ke iqhuqhuzele ukuvuselelwa kabusha kwe-Afrika noma-ke i-Afrika ukuhambisana-ke nomkhuleko wokukhulekela-ke indlunkulu kaZulu okuhlanganisa onke amakhosi akaZulu. Masihlangana-ke namhlanje ngomhla ka-31 ngoba sivala i-Africa Month. I-theme yethu yokuhlangana namhlanje because i-conference ne-prayer. I-conference yoba osolwazi bethula nje amaphepha bese kuba yi-prayer. I-prayer ke sisukela kule prayer le ka-Pix ka-Isaka Sam. Sikhulekela ukuvuka kabusha kwe-Afrika. Ikakhulukazi kodwa ngoba sila kwaZulu sikhulekela ubukhosi bakwethu kwaZulu, the Zulu Kingdom, ukuthi mabuvuke buqine uZulu wonke nyezi ngobuzulu bakhe. Lo mcimbi ubuhamba ngaphansi kwesiqubulo esithi Envisioning the Zulu Kingdom in the context of democratic RSA, lokhu kuhlanganisa noguquguquko lesine losozimboni, i-Fourth Industrial Revolution ngolwasemzini. Sibheke ukuthi ubukhosi buyosurvive kanjani kwi-South Africa democracy, ebese futhi busurvive kanjani ngoba i-economy manje sekuthiwa i-Fourth Industrial Revolution, 4IR, okusho ukuthi ngamanye amazwi i-economy eningi seku-IT, o-technology, nani isebenza ngawo njengamanje i-technology. Akusekho lokhu kuthwala izinsimbi ezinsima nokuthi uma usebenza kufuneka ukuthi ubonakala impela ukuthi uzugobe uthi amaZulu azot-adjusta kanjani to the new economy. Kanti-ke lowo okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu uthi-ke manethemba ukuthi umkhuleko uzofezekisa izinhloso ezinhle esizweni samaZulu. Babebuka nje ukudunguza lokwakukhona endlunkulu nokuphambana kwezinto ezazingenzeki ngendlela, ikakhulukazi ngekhathi leziyana zezinkantolo. Base besukuma nabo bethi njengeyifundiswa ezinezinto ezizaziyo ngoba phela ifundiswa ubona abantu esisithatha kubo ikakhulukazi uma abantu abadala bengasekho abaligcina ulwazi. Ngakho-ke namhlanje kukhona isihloko esithi indaba kaZulu, kukhulunywa ngokuvuselela lokho okuyithi. Khona abakhuluma ngemfundo ukuthi izingane zethu ufuna kuba yifundisweni, khona abakhuluma ngomnotho ukuthi masi sila singamaZulu ukuphila kwethu kufanele senze njani uba sibe nomnotho ngoba ubukhosi bethu ngeke bunothe mangabe thina singanothile njengesizwe. Umculo-ke wamakhwaya ubukhona ukunandisa njengoba-ke bitetelana inkundla estage. Lezi-ke izindaba ze-1KZN-TV, mina nginguSamkeliswe Nqulunga, bheka ngisempangeni. Unobhala we-ANC kwisifunda iTheku uMusa Ncike uthi bazobhalela ubuholi besifundazwe kube yibona obuthatha izinqumo ngamakhansela amabili e-ANC kumasipala iTheku aboshiwe ngezitsolo zokubulala. Umzingi bengukhansela wakuWard 101 uboshwe wavela enkantolo njengoba esagcinwa esitokisini, kanti usolwa ngokubulala owayegaqela ukuba yikhansela kuyona le ward uSiyabonga Mkhize owadutshulwa wabulawa kade beqeda ukukhankasa ngonyaka odlule. Kanti elinye ikhansela leli lenhlangano kwaWard 54 lisolwa ngokwakha itulo lokudutshulwa kwabesifazane kade bemi kulayini omhlangano ozokhetha kuwona amagama abantu abazomela lenhlangano okhethweni. Emva kokuthi kube nembiko yokuboshwa kwelinye lamakhansela aseThekwini asola izinsolo zokubulala owekade egaqele ukuba ukhansela ngonyaka odlule, sibese siba nengxoxo ekhethekile nayo unobhala we-ANC eThekwini umnumzane uMusa Ncike njengoba sobheka ukuthi ukwanda
kwabantu abamakhansela besolwa ngamacala okubulala. Isigameko sesibili lesi kumanje uward 54 khona eThekwini awunalo ikhansela njengoba ukhansela wakhona esehamba inkantolo ngazi izinsolo zokubulala. Nobhala siyakubingelela no NC la eThekwini region. Amaward awu2 asebe nabantu abamakhansela abasolwa noma seke bavela naseyinkantolo besolwa ngamacala okubulala. Mhlambe sisibonile statement niqinisekisa lokho ukuthi senikutholile. Ikuphi eningabacela abantu baseThekwini nabamalungu ANC? No asibingelele. Sisho ukuthi ngempela siwutholile umyalezo kakhansela wase Ward 101 ukuthi uvele enkantolo nakhona kwathiwa uzoremaina enkantolo malana neinsolo ke zecala leli elibiyo lase 101. Kodwa ke thina ngokuhlangothi lethu njenge ANC sizobhala incwadi ezimbili zika khansela umzi nencwadi kakhansela uThemba wase 154 sibhalele iprovince ukuthi siyazi sinawo amakhansela asevele enkantolo ngeinsolo ethile. Then iprovince iyobe siresponda kuona amakhansela ukuthi ufana ehamba yobhekana ne-integrity committee. Then i-integrity committee yona ke ezobe isithatha i-determination ukuthi kwenziwa kanjani. Ibuyele back kwi-province, i-province imise iyasitshela ukuthi lolu daba lolu silenza kanjani. Mayithi i-province ngokomyalelo we-integrity committee kuthiwa amakhansela ka-step aside ayokwaziswa. Then noma step aside kube sekufanele u-ANC ukuze phela iward iqhubeke isebenze kube khona abantu abadeployayo kuloma ward. So ke siyokwenza kanjalo nikho lokho ke esingakutshela umphakathi ukuthi udaba sipheze kwalo siyasebenza silandela ngayo yonke indlela esingalandela ngayo ukuze umphakathi service delivery ngami iqhubeke. Kunalento eyayivele ngani malungu wa-ANC leyo ukuthi mangabe kuukuthi umuntu ufuna isikhondla kumele kube khona obulawayo. Mangabe sekuvela izinto ekanje nithini ngesithoni senu? Nokuthi okunye nithini emphakathini njengoba ka-Ward 54 siye saye emasontweni amabili edlule bekune protest umphakathi ukhala ngamanzi. Ukhala nangokuthi awazi uzoreporta uphi ngoba ukhansela awunawo. Lezo zinto nje so2 ukuthi mangabe engeke ukhansela umphakathi nizowazisa kanjani ukuthi iziphi izinto okumele uzenze makhona izinto oshoda ngazo. Into ebuhlungu nesihlale sisho sonke isikhathi ayiqali kuphela le yokushona kwabantu noma ukushona kwama members ize ufinyelela kulento ye corruption ukuthi inarration yethu kufanele siyilungise kulezi zinto. Uma lento zenzeka kuvuzana to ANC kanti ANC awuzenze lezi zinto. Izinto zisuke zenziwa yibona abantu uqobo. ANC makunokurongo khona to ANC akushiyo ukuthi hayi ke umusa lo ogangayo usibanibani ogangayo and indlela imibuzo nani abantu laba be eneyintatheli indlela inarration enisenda ngayo nikenisende nje ukuthi ifuna ingcolise leligama lalo ANC anisendi nje ine level ukuthi nidile nomuntu menze into wrong ningathi ANC akaze ibulale umuntu ANC akaze yenze corruption. Abantu abakhona abangaphansi kwa ANC nabama member ka-ANC abenza lezo zinto lezo. Uyena ke unobhala we-ANC kusona isifunda saseThekwini besikade sikhulumisana naye kanti ukhansela lo osola ngezinsolo zokubulala lapha wase-Ward 101 uzophindela enkantolo ngenyanga ezayo. Utebogo Sibisi eThekwini. Owesilisa wasemahlabathini olundi uthi usinde ngokulambisa ngesikhathi ubaba mzalayo neminyaka engaphezulu kwama-60 ubudala evulelwe ngenhlamvu ekhaya kube egcekeni wabulala abafowabo ababili.
Umphiliseni Sibiya uthi okumangaze kakhulu ukuthi ubaba wakhe aphinda adubula umama wakhe amahlandla amahlanu nomfowabo omncane kanye nomakhelwane okumanje kumbula kwembeswa kubo esibhedlele maqede kwazibulala naye. Ekhuluma nezo kulezindaba umphiliseni uthi ingxabano isuke ngokuthi athengele umama wakhe umbhede. Indodana esinde ngokulambisa ngesikhathi ubaba waye eqhulula ngenhlava amalungu omndeni amane kanye nomakhelwane uthi akubonile uyokukhohlwa efile. Umphiliseni Sibiya ekhuluma neziko lezindaba uthi ubaba wakhe ubulala abafowabo ababili ngokubadubula, wadubula Walimaza umama wakhe, umfowabo omncane kanye nomakhelwane okumanje kwembula kwembeswa kubo esibhedlela. Naye ubaba wakhe uzidubulile washona kulesi sigameko. Uthi ingxabano isuso ukuthengela umama wakhe umbhede. Ngathatha nje isinqumo sokuthi ngithengele umama umbhede negrosa njengezinto ayekade vele efuna engenazo, special umbhede. Wangena ejakethini yakhe wadonsa isibhamu bridge wamdubula umthaba, waqala wadubula umthaba. Thema idubula umthaba ngahlehla ukubona ukuthi hawu khona into eyenzakalayo. Thema ibuza ubhuti omdala ukuthi hawu baba umdubulela ngodubula yena. Bawo mabewa ngithema ngibaleka ngishole ezansi ngiyongena ehlathini kwakuthi siyafayela ke kumina ngenhlamvu sedubula ukufayela la khona mhlawumbe wayejenti usilimaze sonke. Kwasuka lapho umama wayekhala esebalini wafika wadubula umama ngenhlamvu ezo5. Wasuka lapho kwaqhamuka umakhelwane uSkhefas naye ezokhuza wamdubula naye ngenhlamvu ezintathu. Uthi bakhule ubaba wabo ehlala ngokuhlukumeza umama wabo kanti kumanje ubhekene nengwadla yokuthi abafihle bonke abashonile. Kanti amandla okuthwala umngcwabo uthi akanawo. Ubese enxusa ukuthola uxhaso noma ikubani ongaba nozwelo okanye uhulumeni. Ngiyadinga kakhulu usizo noma ngabe ubani nobani ongayibuka lelokhuzana mangabe ngakhona isimo esithize okungenzeka ngakhona kungeneleleke mhlawumbe ngisizakala ukuthi abafowethu ngikwazi ukubafihla ngendlela eright ngoba baningi. Umfowabo kaMjabuliseni Sibiya oqotha umndeni wakhe uthi kunzima kulomndeni njengoba engazi bazothathani bahlanganise nani ukufihla lamalungu omndeni amathatha ashonile. Kuhlungu kakhulu ubhuti njengoba eyibulele umuntu obengasebenzi, bengicela nje ukuthi uhulumeni noma ibapha abantu abangaba nendlela yoxhaso. Okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uphawule kanje ngalesi sigameko. Sizolana kakhulu nomndeni wakwaSibiya ngesigameko esiyenzeka lapha ekhaya labo ukuthi kulimale amalunga angaka omndeni. Siyafisa nje ukuthi baqine, siyazi isikhathi esinzima lesi ngesigameko esesabehlela lapha ekhaya. Ngiyafisa nje futhi ukuthi ngiphinde dadewethu ngiqwayisa imphathi yakithi ukuthi uma ngabe bayabona ukuthi banengqinamba ababhekene nazo kufanele bazame nanokuxhumana nosonhlalakahle ukuze osonhlalakahle basondelele bakwazi nokubalekelela ukuxazulula inkinga abasuke bebhekene nazo. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuza Amando Sicele ngisolundi. Mbukele sithi shelele ezitolo siyabuya neindaba. Siphinde sikwambukele indabeni ze1KZN TV. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Kukhulekelwe Wendlunkulu Kazulu. Ihlazo kuboshwa beANC ngokubulawa kozakwabo. Isihluku evulela ngenhlamvu emndenini wakhe. Kanti kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni sababanga aphezulu iSiyanda Secondary eseSweet Waters eMgungundlovu kulandela ukuthi abazali kanye nesigungu esilawula isikole bevala amasango bekhala ngokuthi abantwana bayasalela emuva ezifundweni zabo kanti labazali bathe bakhathazekile ngokuthi abantwana babo abanabo othisha abanele nanokuthi izinga lokuphasa lizokwehla kulesi sikole. Lesi sikole singezinye zezikole ezihamba phambili ngokuphasa kwimphumela kamatikuletsheni. Kuphazamiseke ukufunda esikoleni samabanga aphezulu iSiyanda esiseSweet Waters ngaphandle kwaseMgungundlovu. Abazali kanye nesigungu esilawula isikole bavaleke amasango esikole namhlanje kuseni bekhala ke ngokuthi abantwana bayashiyeka ezifundweni zabo kulandela ke ukuxoshwa kothisha bezifundo ezibalekile. Usihlalo wesigungu esilawula isikole uthi ke abantwana bayashiyeka kulezi zifundo abangenabo othisha bazo. Ne challenge ukuthi sinothisha abafundisa imaths ne physical science
ababili abahambile la esikoleni ngezathu eziningi ezinepolitiki engaphakathi esikoleni ebese kube khona okunye kokwakubaza insolo zokuthi mhlambe kukhona uthisha ozwana nabantwana besikole esakuphenya ke lokho sathola ukuthi akulona iqiniso ngakho kothisha bazwela bengasaphephile ukuthi babe la esikoleni sethu bahamba labo thisha sekuphele manje inyanga ezintathu yesifole esiqalayo i-department sayicela ukuthi ayiba replace phela labo thisha ukuze ingane zikwazi ukuqhubeka ifunda ingane mazizobhala azazi izobhala ngoba zifundanga imaths azifundanga iscience sifuna i-Department of Education KwaZulu-Natal i-replace labo thisha abahamba la uqwabe uthi ke bafuna uthishanhloko athole ukuqeqeshwa ekuphatheni abantu sikhala ngokuthi kuno principal owathola iposition yokuba principal ngokuzwa kwethu sihlangene sonke nabazali ubekade lapha ku level 1 enguthisha nje ojwayelekile akabonakali eke waba HOD noma eke waba i-deputy principal uvele wasuka nje waba uprincipal okwenza ukuthi ke sibone ukuthi isikole sinenkinga engaka sishoda nge-leadership skill kathisha omkhulu sicela uthisha omkhulu ukuthi bahambe bomnika i-training mhlawumbe ingathatha noma 6 months uma ehambile othisha bakhona bango-deputy ibona abazosala barana isikole kanti-ke umzali-ke esikhulume naye uthi-ke kuningi abakhala ngako kulesi sikole okubalwa kuko imali elinganiselwa ku-5 wamarandi abakhokhiswa yona njalo-ke ngenyanga ekuthiwa-ke eyokwakha izindlu zangasese and uthisha omkhulu njalo iy'ngane lekuseni uyashaya azifuna amamaski ingane emengenayo imask thisha omkhulu ingane uyayijikisa egibela i-school bus athi azijike i-school bus singenise eli isiphi i-school bus esizongenisa ingane eli asimudingi nje bandlupheni angifuni sisungakutsheli sikhathele uthisha omkhulu wala and iy'ngane zethu njalo ekuseni ziyashawa ingane mayifike ngo-7 iyashawa yiphi ingane efanele ishawa ifike ngo-7 one kwaphuma la ithenda lesikoleni yokwakha ama-toilets uthi asikhokho 5 rand kodwa uthola u4 million iyiphi imali ekhona sikhokhe phezu kwa4 million awutholile ngiyafundisa iy'ngane zethu imali asinayo lesigungu-ke esilawula isikole kanye nabazali banikeze umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal izinsuku eziyisikhombisa ukuthi-ke aphendule kulezi zikhalazo abakhala ngazo ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngibika ngise-Sweet Waters eMgungundlovu Ubuke isazoba nzima impilo kubahlali baseThekwini ngenxa yemshado phakathi we-ANC namaqembu amancane abasebenzisana nawo ukukhola lo mkhandlu njengoba namhlanje kubambezelekile ukuhlala komhlangano ogunyaza isabelo mali sonyaka 22-2023 kanti imbiko ithi kunezinto i-ANC namaqembu amancane abangavumelani ngazo ikakhulu ngokwabiwa kwemali okumele ifakwe kwimnyango eyahlukene Ukuhlala komhlangano wesigungu esiphezulu komasipala iTheku osukwini namhlanje ngaphambi kokuthi kuhlale umkhandlu wonke kubambezeleke kwenza lo mkhandlu waqala umhlangano sekwedlule isikhathi ngenxa yezinto ebeyikade zivela zokuthi kunezinye zezinto ongavunyana ngazo ikakhulukazi kubona amaqembu ezepolitiki mayelana nokuphasiswa kwesabelo mali sonyaka u22 kuya ku2023 okuvezwe ilamaqembu ikona ukuthi ngalesikhathi benikezwe noma befunda emininingwane mayelana nasisabelo mali sakulonyaka kwaba khona izinto abazitholayo ezinye zazo engacacisi kahle mayelana nemali ethinta ukuhanjiswa kwamaproject emphakathini kanjalo nezimali esikhokhelwayo abasebenzi ikakhulu amahora mangabe besebenze amahora engeziwe iIFP ithi ngesikhathi icumukelisisa kahle sona isabelo mali salonyaka yabona ukuthi kunezinto esadinga ukuthi inikeze isikhathi sokuthi isifunde ngakho yasithatha isinqumo sokuthi ingaphasiswa ibudget osukwini lwanamhlanje kunezinto eziningi esizibukile kwibudget ebeyifihlakele sitholele zona ngokwe-experience yethu emkhandlini 1 udaba lama-overtime kuma line department amaningi millions of rands esithe asikwazi ukuthi sizophasisa le budget inalezo zinto ezifana nalezo 2 nodaba olukhuluma ngengonyama trust
I suggested as ukuthi we need more consultation ngoba uma ngabe sizothatha inqumo singayanga emakhosini nakwingonyama trust so consult lokho kuzosifaka enkingeni. I-EFF yona namhlanje yenze kuhlukile njengoba ibonakale ehambisana nesabelo mali ivumelana nawo ANC okuwona onamasithi amaningi kuwona lo mkhandlu kodwa kwaba khona ukuthi sekuvunyelwe ngokuthi ngeke sizisiqhubeke okanye iphasiswe ibudget kulonyaka njengoba kuthiwe kuzolindwa u7 days mangabe umkhandlu usulethe lokho kudingwa amanye amaqembu aphikisayo. Njenge-EFF into ekade sikhalela kakhulu ukuthi abantu bethu noma umkhandlu esikuwona unomsebenzi omningi okufanele uwenzile kulesikhashana onaso. Lokho kusho ukuthi ibudget ebilethe kuthina umeya ushilo ukuthi yenziwe lento ukuthi kuyiwe emphakathini kulalela izivo zabantu ukuthi bathini ngale budget ekhona. Sicabanga ukuthi ke ngalokho njenge-EFF asikwazi ukuthi siqhubeke sibambezele umsebenzi wokuphasiswa kwale budget ukuze ikwazi emphakathini. Kanti isabelo mali sakulonyaka sibe ngu54.6 billion amarandi. Kusona kuningi okubaliwe okubala phakathi nokuthuthukiswa kwengqalazinda ikakhulu naleyo elimele lo masipala okunye ophinde wakudalula ikona ukuthi ngesikhathi usahlanganisa udaba lokuthi uyilungisa kanjani izinto ezasheka ngeCovid-19 nangesikhathi kade kutatshwa ezitolo ecekelwa phansi nempahla wabe usuyithola usubhekana nobunzima bokulinyalelwa ingqalazinda namezindlu zabantu njengoba kade kuhlasela izikhukhula kulesi sifundazi kakhulukazi eThekwini. Ngudeboho Sibisi ngibika ngiseThekwini. Njengoba namuhla umhlaba wonke ubungaza usuku lokuqashisa komngozi bokubhenya kukaGwayi, inhlangano iCancer Association of South Africa iphuma umkhankaso wokuqashisa intsha ngobungozi balesi sidakamizwa. uLorraine Gavendo oyisikhulu esiphezulu kule nhlangano esifundazweni uthi kuncane kakhulu okukhulunywayo noma okwenziwayo ngomonakalo odalwe lesi sidakamizwa kakhulukazi nakwimvelo nasempilweni yabantu. Isiqubulo salonyaka sithi tobacco threat to our environment. Inhlangano eqwashisa ngesifo somdlavuza icancer ithi ke ikhathazekile ngokunyuka kwesibalo sabantu abasebenzisa isidakamizwa usikilidi. Lokhu kuvele njengoba namuhla umhlaba wonke ububungaza usuku lokunxenxa umphakathi ukuba ke uyiqhelelanise nosikilidi kuphinde kuqwashiswe ngobungozi bawo. Usikilidi uhlonzwe njengenye yezinto ezihamba phambili ezibanga umdlavuza kanti ke udala inhlobo ezili-16 zomdlavuza owahlukahlukene. Tobacco itself also has a product which is called nicotine. Nicotine in tobacco is an addictive substance. So when you start using tobacco products and you use anything, even the e-cigarettes has got nicotine, it immediately makes one addicted to the product. It is the #1 product in terms of relationship to cancer, and it's responsible for over 16 different types of cancer. So in terms of the other health effects, if you think about tobacco products, it also has a very harmful effect on your health in terms of your cardiovascular diseases and also resulting in premature deaths, premature births. So it is extremely potent. So it's not only to the user, to the bystander, also the environment. And we are extremely concerned about it. Babalelwa ngaphezu kwezigidi eziyisishiyagalombili abantu abalahlekelwa zimpilo zabo ngenxa yalesi sidakamizwa emhlabeni jikelele minyaka yonke. Ukuqwashisa ngobungozi balesi sidakamizwa kakupheleli-ke ebungozini obunaso kosibhemayo nabaseduze kwakhe, kepha-ke budlulela-ke nakumonakalo onaso wemvelo. Abe-cancer bafuna-ke kuphasiswe umthetho olawula ukusetshenziswa kukasikilidi. If you look around the environment and you look at the butts, the cigarette butts, you know, it's extremely harmful both in terms of the earth's surface as well as the sea. You know, it goes into the rivers and the streams. If you think about the underwater, the creatures, the fishes and all of that, it affects different types of lives, not only human life. The new bill will control the use of e-cigarettes in the same way as other tobacco products.
It will also ensure that we have public spaces that are 100% smoke-free. Can you imagine that? So now all the complaints and all the concerns from 80% of the public that don't smoke will be protected by this bill. Intsha ikhala ngokwenziwa isitayela ukusebenzisa izidakamizwa. Kuyimanje sibheka amahabli ke manje esikhathini esiningi and mawubona ukuthi all these things kulidele ukutheni ingozi za influencer kuyingozi even nama decisions ethu affecteka but into kakhulu ukuthi abantu esizwana nabo ibona basipakela sometimes ipressure ukuthi asibhemeni asiphuzeni just to fit in, just to look cool. Mesikhula thina emakhaya ethu sibona abazali nezihlobo bayabhema bayaphuza phambi kwethu. Sikhule ngokuthi ayisho ukuthi ilungile lento mesiyenza ngoba iyenziwa phambi kwethu. So nabazali bethu nemndeni yethu bayidlala indima kakhulu esifundiseni thina ukuthi into elungile into engalungile. So nabo abagweme ukwenza izinto ezuthi ngelinye ilanga ingane izokwenza mise sikhomba bona ngoba esinye isikhathi sike sisho ukuthi hayi umalume wayekwenza ubaba wayekwenza ingakho nathi sikwenza ngoba sikubona ku-wrong. Kuqhuzelwa abantu ukuba ke bayiqhelelanise nokubhema. Izindabeni ze-1KZN kube uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Mbukele ke siye ekhefini siyabuya nezindaba. Siphinde sikwamukele mbukele izindabeni ze-1KZN ake sibheke lezi izindaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Kukhulekelwe Wendlunkulu kaZulu ihlazo kuboshwa be-ANC ngokubulawa kozakwabo. Isihluku evulela ngenhlamvu emndenini wakhe. Mbukele ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-15.53 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu 19.61 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16.69 maqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza $1,856 20 cent i-ounce kuthuwele ngahluziwe, ubu $121 67 cent i-ounce. Mbukele sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weSuperSport United u-Andrew Arendse utusa indlela abadlali bakhe abazimisele ngayo ngesikhathi bebhaqabula kabuhlungu Orlando Pirates ngamagoli 2-0 kumdlalo weligi eDStv Premiership izolo kusihlwa. Mbukele ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukele singake besikuphathela zona siyithimba lesindaba le1KZN TV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.